Ungani ulithanda lona ngoba mina ngazuma wengane lona ayilona mina ngimfuni lona ngazuma wengane lona kuyena makoti baze kwayintokozo ukubona ikholi yakho nje. Uyazi nje phela ngeke uzikholwe ngisendleleni njengamanje ngiyakhona lapha kubheki ngifuna ukuyokhuluma naye ke ngizwe ukuthi kanti le ntombazane yamdliso njani umuthi lo owenza ukuthi nje avele akhohle. Uyazi nje useze waduba ngisho nekhaya angiyazi mina lento angazi le ntombazane lo muthi yawulanda kuphi. Hayi ngiyabona ukuthi idlala ngengane yami ngihlulwe yilento mina ngizoyilungisa mntanami. Khulileka nje wena khulileka makoti khulileka izophela nje yonke lento kungekudala nje. Sama ilanga lishisa kangaka nje yazi ngithethulele kanti ngisemnyama ngigcine phela indaba ngikho right kuzoba right. Ngiyacela ukuthi ungayigqilazi ngale ndlela akuyona yonke into ongakwazi ukukontrola emhlabeni. Awukwazi ukucabanga into ngaso sonke isikhathi uzoqalazeka phela nje thina into engicela mhlawumbe sithandaze umdlalo esenze ukuthi sikwazi ukuthi sibe ngawo. yazi ngikhumbula indodana yami yazi bengithi kuzoba ngcono bengihlambe uma ngabe ukuthi ngibhizi la egcekeni konke engiyenzayo mhlawumbe kuzokufana njengoba ngisendlini kodwa manje namanje sisuku lesi sithombe lesinginaso ngibamba indodana yami ngezandla zami ishona ngale ndlela eshone ngayo bese kungenza ngivele ngidinwe kakhulu kilokho engaqondi ukuthi ngento ongabanga nesandla kuyona. Ngiyacela sandla sami ngiyacela sihambise endlini sikwazi ukuthi silungise i-breakfast. Ngiyacela ngiyazi ukuthi mina ngiyamazi ngiyazi ukuba ayabonga ngomthanda futhi kungeke uzuvumele kube khona into eyenzeka kuyena futhi-ke ubungabulala ngisho impukane uyinqamula ikhanda makuze khona into engenzeka kuyena ungayibeki icala ngoba manje uma uhlezi ucindezelekile ngale ndlela kungathi ubeka icala ukuthi usuke unciphe emzimbeni. Yebo ngiyavuma ukuthi ungazila ngendlela ozila ngayo kodwa ungazili ngale ndlela ukuthi ungaze uzuyigqilaze. Kusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi ayabonga mhlawumbe khona umsebenzi omele yowenza ezolini mhlawumbe abe yidlozi elihle kuwena abe yidlozi elihle kuthina azivikele. Awukwazi ukufesa into kanjalo nawe nabantu abakuthandayo. lungisa sami ngicela ukuthi ngiqoqe amathuluzi lawa ngiyeza ngizokulandela endlini. Okay ngiyeza. Sithandwa uthando lwethu lukhulu dali. Ngiyakuxoxela wesithando sami yazi yikho nje ukuthi phela ukuthi angikho right kodwa nje bangitshela nje ukuthi hey kwakunzima esikoleni zazingizeke izinto. Ngiyakutshela usingabafana kwenzeke nje izinto ezingaqondakali uthiwa sekwenza sekwazi nabafana yabona impilo leyanto leyana impilo sasingayibuki ngesejulile. Yabona-ke sandla sami ile nto engiyithandayo mina ngami yabona nangu ubheke engimaziyo ubheke nje uxoxayo ukhulu phakathi ngikhulumela zonke iy'khandela bebezenza besebancane manje masuhlezi ucabanga abona nje ngibe ngisazi ukuthi mina noma mhlawumbe ngiyakuhlupha noma kwenzakalani yabo siyahleze siri. Yabona-ke nje leyo iyeke mawakhe iyeke ngoba wena nje uthanda mangabe sengiyifuza usuzongifundisa ukuhleba cha kodwa nje abantu abathandana bayahleba abantu abathandana bayahleba. Yabona ukuhleba yabona ngayizwa yabona ukuhleba usuzongifundisa nokuhleba manje phela abantu abathandana bayahleba nje mase ningasahlebi nje kuyabhora ngoba phela vele indaba esihlebayo futhi-ke ngingakaqedi
Uyabona uMamkhisi? Nakho uMamkhisi senzeni-ke manje senzeni uMamkhisi Lalela uyabona uMamkhisi lo la ngezansi ngeke uze ukhole umhlolwa engiyibonile namhlanje hayi manje muso ngiyakutshela ubekhipha engaka encane enganga ongayizala engathi mama kuye ini labe sekhipha umfana omncane umfana hayibo umfana ukhishwa makwenziwe njani kumfana manje mina ngithi ujola nomfana omncane futhi uyambona ukuthi nje njoba behamba akanandaba futhi akanandaba nokuthi ngiyambona noma kwenzakalani hayibo yabona nje akenzeke nje umuntu enhle akenza kubuye ngeke akenza kubuye sizoboshwa ke manje akuthi kudlula umuntu ke la manje uyezwa ubani ongaboshela ukuthi ukhuluma indaba zabantu ukuthi uyahleba sekuvela igama laMamkhize ke manje kuthiwa ke uzobetshela bana shothi wena uzobuthi ubaba laphana ubekhuluma lezo zinto kahle mina ngikhiphe dala lezo zinto ngikhiphe mana awusho ubuya nini ngempela umuntu enhle yazi ngikhumbule esedansa ke laphana ke senzela ama challenge ke lawa ke la wenziwa lapha ka TikTok YouTube idatha lami liphumule ngisazokhuluma nobaba ngisazokhuluma angizwanga umoya usazokhuluma nobani bengithi ngisazokhuluma nomama ungangenza isilimo usazokhuluma nobaba kabalo uzokhuluma naye uzokhuluma nobaba kaNtwele sasa hayi manake sasa ngikhuluma ngalento ukuthi angifune ukuthi uxhumane nobaba kami lokhuza kaNtwele ngangayishonga ukuthi angifune ukuthi uxhumane nobaba ka mana sanda sami ngiyaxolisa babake ungithinti ngiyaxolisa bengaqondile ukuthi mhlambe ngikufihlele ukuthi ngiyabona ngiyajuluka bengaqondile ukuthi ngifihlele mina ngithathe ingane ngayisa ngimama umama uqhamuke kushuthi wena uma wengane yakho I mean ulo mama lo uma wakho wena nobaba lengane le nihlangene la kodwa imini islima kahle hayi ubheka islima angiqondile ukwenza islima ngiyaxolisa ubheka islima ngathi angifune ukuthi uxhumane nani nalo baba lengane lo uyaxhumana naye shuthi imini islima hayi ngoba sixhumane kodwa ngingathini asixhumane ingane ngithathe ngayisa ngimama umama uqhamuke sengitshela ukuthi ingane useyise kubaba wayo angiqondile ukwenza islima angizwa yonke lento ikhuluma ngizwa yonke lento ikhuluma kunalokho ungibiza ngiyisebenzela lapha engadini ngathi uzongitshena nanga le ingane lokhu mina ngazi islima yimi la ngazi ingane igogo le ikuma wakho noma wakho ngize ngifona athi ingane iyadlala kanti ingane nihambisela yini enye engayazi imake bheki awumeke bheki usho ukuthi shuthi ingane ayingaxhumana nobaba wayo nazo ke ngiyabuza ukuthi mina shuthi ingane ayingaxhumana ngoba sengiphila nawe ke ingane ayingayi kubaba wayo sengifela ukuthi mina ngathi nomuntu nengane mina angisho ukuthi ufela lokho kodwa nawe sifaka ezicathulweni zami ngizizwe kanjani ukuxhumana nento neex yakho ngizizwe kanjani ukuxhumana neex yakho okay sorry ku wrong ukuthi sixhumane kodwa ingane nami umama ungitshela sengitshela nje ukuthi ingane awuyiboni into wrong kuyo yonke into ngiyibona into wrong kuyona yonke angijulukisa man ayangijulukisa ayikho into engifuna ukuzwa wena ayikho into engifuna ukuzwa wena ngakutshela ngathi ungaxhumani naloba wengane imini islima la kahle kahle ungajabula ukuthi ngixhumane noThando mina ungajabula uma hayi ungajabula yini ngiyakubuza ngiyaxolisa bheki ngiyaxolisa sithando sami ibizwa ngani into yenzayo sengikhuluma ngedwa ke manje ngiyabuza phela manje ukuthi ibizwa ngani lento le ibizwa ngani into yenzayo awusakwazi ukukhuluma manje ngiyaxolisa bheki ngiyaxolisa ngibuza ukuthi ibizwa ngani lento awusakwazi ukukhuluma manje ngiyazi ukuthi ngenza awusakwazi ukukhuluma manje ngiyakwazi ukukhuluma bheki ngicela ukuthi ungiphe ithuba ngichaze uma kangitshelanga ukuthi ingane uzoyihambisa uyise kubaba wayo qhamuke sengitshela nje ndodana yami asazike hayi ngiyalinga ke namhlanje ngiyalinga hayi enjani kodwa ndodana hayi angiyaphupha impela nginjani uphi ndodana imina lo nginjani hayi ma hayi awukho serious ufunani la ma kodwa bheki mntana sungaze ungilahla nje ngempela ungishiye ngedwa nje nodadewenu ngibe ngakukhulelwa mntanami
inyanga ezisishiyagalolunye zonke ngikhulelwe mntanami. Yabona inkulumo yena ukuthi 9 months ukukhulelwa nana ikhiphi nje lapho ikhiphi ikuphi mama engakwenzanga kwacaca mama ngitshela ukuthi ngicela ukuthi uphile impilo yakho nami ngiphile impilo yami. Cha mntanami ngeke phela kungiphinde kwaqala uyihlo wangishiya ngedwa sekuwuwe namhlanje. Awungihlanganisi nobaba ubaba akahlangene nalemkhuba yakho yenza mina namhlanje ngashonelwe ingane ngenxa yakho. Kodwa ngangenzeni? Hayi yabona mama yabona nje yeke nje le yeke. Ngizala yabo nje le idinga ukuthi sihlale phansi ngoba shuthi Makoti. Cela ungikhulumele phela mntanami. Cela ungikhulumele. Sengumakoti mina manje. Emva kokuthi ngendlela engiphathe ngayo kade sihleli lapha ekhaya. Sengumakoti mina mama namhlanje. Sekushintshe ukuthi ungibize ngawo wonke lamagama ungibiza ngawo. Kodwa abantu abami nibona nje kwanamhlanje singase silale eminyango uthini. Umashonisa lo engathatha kuyimali yokuthi ngihambise udadewenu le euniversity. Ufuna imali yakhe. Udadewethu mkhiphi udadewethu. Uhlangana udadewethu nenkinga zakho. Mina ngihlangana nenkinga zelezo. Ngimkhiphe kanjani ngoba solala naye eminyango ngenxa yakhe ngoba phela uyena wayefunda euniversity. Ngisacela ukubuza nto songena phakathi kwenkulumo yenu. Ngicela ukuyibuza. Neliso ngikuthula oqala nje usangicikile nawe usangicikile. Okokuqala mama ngihlezi ngikhuluma indaba yamashonisa angiyifunda yamashonisa lapha ekhaya. Makuthi udlo manje kulungile credit yakho nizoyibona nenze njani. Kodwa udadewethu ungamfaki lapho. Ungamfaki udadewethu. Manje mina ngizokwenzani mina? Ngizokwenzani? Bantu abami akukuningi sicelayo. Sicela nje ukuthi nisifihlise ikhanda. Hayibo. Hayi cha mhlambe ngiyaphupha ngeke. Ngazi mhlambe ngazi kusedreamland ngiyaphupha ngazi. Ngicela. Uyabona mama. Kodwa vele awuzike kumina mzendodaneni. Uyabona mama. Njoba sekhulumile Joneliso. Indawo yakhe. Sahlala nawe mama. Kukithi akuthi indawo yakhe kukithi ngichazele kahle ukuthi kukithi. Akuyona yami indawo kukithi. Ngikhuluma. Awuthule. Mama ngimali ukuchiphiza inyembezi zengwane. Ngale ungichiphiza inyembezi. Ngiyacela ngimali ukuchiphiza inyembezi. Iyodwa ngisho mama, ngisho kuthiwa nje iminute noma usuku angisiphathi lesikhathi njengoba sihleli nawe nje la. Sesiside kakhulu ngeke ngikwazi ukuhlala nawe mina. Namhlanje anginandodana benginendodana ngenxa yakho. Yapi ingane yami? Mama nje ayicela ungiphumele mama. Hayi ngicela uhambe ubone nje ehlobeni bakhona omamncane le ubone ukuthi yakuphi. Hayi ungadidekeli. Ngeke ngizekwazi. Mina ngingabulala ayabonga ngimthanda ngaka umzukulu wami kuphela kwakhe. Ukuthi yabula ubanike. Ukuthi yabula ubani? Mina. Hayi mama awukho serious mama. Thana uyadlala. Yabo ke into yenzayo. Angazi hlamba amaplan akho. Angazi ningishoyo mina kukodwa manje ngicela ukuthi usize umoya wami. Ungabheka. Angifuni nje ukubona. Please. Ha baby. Ukhetha lo. Yabona isidwedwe lesi. Kwami. Kunami ngunyoko. Webek, ukhulume noma wakho. Ngicela ukhulume usuqalileke manje. Ngicela ukhulume noma wakho. Neliso Ngaphandle ukuthi Neliso usukwazi ungimela manje nkulumo. Webek. Cha ukuthi ngiyabona ukuthi usoftware. Benza ukuthi uma angitreat kanje angikwazi ngifike ningiphathe kahle. Wena wazi wena angisukela ekhaya ngohlala noma wakho ufike angitreatisa kwenja lapha. Namhlanje yena futhi usefuna ukuzongena la ekhaya. Emva usengiphathe kanje. Izindlela ngisho. Ma awudingakali lasekhulumile. Sethi awudingakali. Hayi nesibindi. Awudingakali mama ngicela uhambe. Sihamba ney'ngisho. Mama ngicela uhambe please. This is umoya wami ngicela uhambe. Namhlanje kwazi-ke nje mntanami ungitshela leyo nto ukuthi ukhetha lo unani ulona kodwa izwa ufuna uzohlala kithi ngoba wenza isinqumo esiphusile akethe khetha kodwa usimekhetha ngizophuma nonke ngoba ngithi ngoba mina ngizobuya ngixoxa manje. Usukwazi ukungixoxa manje. Usukwazi ukungixoxa manje. Anginasikhathi ngisakhuluma sengiqedile ngisho ukuthi uma wakho angidingi. Wabeka ngasoqala wacaciswa wathi akasozwa ngamukela njengomakoti wakwakhe, akasozwa ngamukela njengendodakazi yakhe. Unomuntu amthanda ambiza ngesithando sakhe. Siphi isithando sakho namhlanje? Lo mfonele lapha ngwami ambiza ngesithando sakho umbiza ngomakoti wakwakho. Usho yonke into ukuthi ukhuthele futhi mina ngivini.
Vele ingane yami ayikaze ngishiye kusekhona uma aya. Hey! Ayikaze nje Hayi, phela ubonana izikhohlwe nabangani. yimina. Ayikaze izingikhohlwe nje ingane yami. Isingikhohlwa ngoba sekukona wena. Noma Empilweni ungakhuluma- yakhe. Ingabe wayedlisa umuthi onjani? Yawudla Hayi nephepha. ngiyabona ukuthi hayi seyodla nephepha impela Yebo. qisi. Angamthatha umphalazisa umuthana. Awazi ukukhuluma ngami sengathi angikho ngikhulume nje ngegama lami sengathi angikho. Mama uphumele mama uphumele. Mama uphumele. Uphumele uphume. Uphume ufunakala ekhaya. Umakoti singumamezala ushayiwe uvalwe amehlo uvela ubhekane nami ngoba mina angifuni lo Hayi bo ma kwenze njani? Kwanyuka sekwenzeni ke le ntombazane ke manje ma? Sekwenzeni? Bamqedile. Le ntombazane imqedile umfweni. Hayi bo kodwa Nkosi yami ubhuti kodwa Nkosi yami elunge kanje sebemdlisile. Hey, kuze kube imanje. Akakholwa uBheki ukuthi le ntombazane iyona eyabulala uAyabona. Imaka ngangakholwa kanjani? Ube wazi kahle kamhlophe ukuthi wena yena yedwa umzukulu lakho khona ubumthanda ke futhi ungambulala kanjani? Wale ntombazane ithethiswe koshidi kanti. Hayi angiyazi lento. Uyibona nje le ntombazane bisifuna ngisho ngibizela umphakathi. Ikubizela umphakathi kanjani isibindi sayizobizela umamezela umphakathi? Ngoba phela nakho mina Hayi ngumthakathi. amantombazane alematheke madoda ngiyawabonga. Ubheki ke yena uze wangixosha wangikhipha ngesikhulu Hayi isikhulu lesi. isibindi sakho ubhekwa wamthola nani manzi kodwa usekwazi ukukhipha kulewa muzi la wakhe nala ntombazane. Ngiyamkhumbula umaka Ayabona. Hayi Nkosi impela ubhuti kwaqonya kodwa ube nothando kodwa eqonile la ntombazane. Ubekwazi ngisho usifakela ngisho isento kodwa usethole le ntombazane yale eThekwini akasakwazi ngisho usifakela ngisho isento elimdaka leli. Buka nje sihleli siyasokola kuyacaca ukuthi ubhuti akekho manje. Mntanami sekuphele izinyanga ezisithupha zonke. Umfweni akafaki ngisho isento. Ngisho 10 rand la akasicabanga ukuthi silala sidleni akasicabangi. Ingakho phela mntanami kufanele sisheshe siqhamukene elinye iqhinga elizoyiqeda yonke le nto. Ikona kuzosiza le futhi iqhinga leli libe strong uzosikwazi ukuthola into esifunayo. Qinisile mntanami. Hayi Kufanele sisheshe. Yes, Yonakala maku. Zonke izinto engizaziyo mayelana naloluthando Awu lonke Yazi ngiphansi kanjani. Uyazi njalo mawufonela ubhuti uvela benaleya nto leya. Uhamba kahle esikoleni. Kuyahamba kahle akufani. Awusangitsheni ukuthi usomuyini. Bengizokutshela futhi bengizokutshela indawo bengizobona la. Musukuyenza lo nto le. Yabeza ngizongibona beni matinki ekushayayo. Kodwa ngeke ngasola ngathi mawufonela khona le nkingane ekhona ufuna nje ukuthi uyifuse. Yazi ngeke ngakusola lokho. Hey bhuti ethe yazi bhuti kunento emele sithi ethanda ukuba serious kakhulu yabo. Siyamthusa-ke manje. Bhuti hayi ngoba mhlambe Yini kodwa amafomasi yini? hayi mabhuti. Ngiphoqa iqathe emlomeni phela. Okay. Yebo bhuti. Okay. Hayi ngoba bhuti ngena mhlambe indaba zenze ukuthi kodwa bhuti ekhaya njengoba wasewahamba kuyacaca ukuthi ayisekho ngempela. Wawona mukhona becaca bha ukuthi ukukhona indodakazi indodana yabababili. Mase siyatheleka nje bhuti manje angisazi ngisenze njani. Hayi zani, uthunyelwe umthakathi uma wakho. Hayi izwa nje zali. Ubiza nomama umthakathi fakele umthakathi yasala lo abantu. Kodwa ngeke ngasola. Usulapho-ke manje. Bhuti. Usulapho-ke manje. Yazi mina ngitshene something into ongayazi. Mina ngize ngiphume lapha ekhaya ngihlale. Uyazi nawe ukuthi ngihlezi ngathola abantu ngibafaka futhi befike bese. Babe right. Yini? Banginankinga. Yini-ke lehlukile manje? Yini lehlukile? Yazi ngeke uzukholwa. Dadewethu. Angazi noma usemncane usisa kanjani le. Yazi Iza nazo bhuti. yazi qeda njengamanje ukuthola ukuthi kahle kade ngikhuluma nangu indodakazi kanangu kumuntu wamakoti engitshela lapha noma esho ukuthi hey le drink le eyaphuzwa ingane yaphuzwa Ayabonga kwakumele iphuzwe umuntu enhle umama imisebenzi kamama yonke le efuna ukubulala bani efuna ukubulala ingane yabantu engahlangani. Cha bhuti ayikho le. Izwe nje umsebenzi wale ntombazane ifunza usheve yonke le nto le manje. Usheve kanjani? Ufaka iqondo omubi. Usheve kanjani? Ukubulala ingane yabantu. Cha ayikho leyo nto uma bengazi ayenze yonke le nto le. Le ntombazane ifuna uthanda udwedle yena kuphela. Akafuni uthanda Ayabonga. Kanjani? Kahle bhuti ngeke uzuyibone nale nto le.
ngeke uyibone intombazane ibulalo ayabonga ngoba ifuna ube nothando lanto ehle kuphela ngoba bebona ukuthi unothando lalokhu la ayabonga wena kuphela ngeke uma betana abuya swavela asuke abulalo lokhu ayabonga ebemthanda kumzukulu wakhe na yedwa kuphela bengaza yenze inkulunkulu ngoba le ntombazane yonke le anjalo amantombazane aseThekwini buka nasi futhi nasi buka ngiyafunga buka nasi futhi ngiyagomela futhi bengikaza yenza icela uyithathe uyifakela amehlo yonke lento le uzuyibona ukuthi le ntombazane uma bengaza yenze yonke lento buka nasi Neliswa cabanga sise yonke futhi abulala ingane yami ihlalele phansi lento uyifakele izibuko futhi buka nasi icela uyihlalele phansi ihlalele phansi ngoba manje ngiyabona esakudida ukuthi kanjani kodwa buka wahlala phansi uzobona ngiyakutshela Isihlangu sami manje usuyingena Alright. awusho ukuthi ngengithole phela Ukhuluma ngiyabuza ukuthi uzongenza isilima kuze kube yini hawu. Ukhuluma ngani bempethu? ubuthi lalela ubuthi ngenze ngithole ukuthi wena ubulala ingane yami ubuthi bengithole ukuthi mina ubulala ingane yami ngoba uwenza lento ukufuna ngithande nansi lentando yazi yakho untwenhle ngizwisa ubuhlungu ongaka Bheki, uyazizwa ngathi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini? Iyona ndlela engibuka ngayo yona le Bheki ukuthi mina ngingabulala ayabonga. Hayibo. umbuzo wami owodwa nje nawo ukuthi uzuzeni yini oyizuzile ukuthi ubulala ingane yami yini oyizuzile ilele ngifuna ukuyazi into yini oyizuzile awume Bheki awukahle Bheki ngoba nje unyamela athi lande usungihamba ngemumva mina Bheki emva ukuthi mina Bheki ngime nawe endlele sedlule kuzo zonke wena usuka ukhuluma nami ngalendlela le ungicabangela ukuthi mina ngabulala ingane yakho ngibuza ukuthi ubuthi ngengithole yini kule ngithole mina ngiyakhala phambi kwakho insuku zonke ngine-stress insuku zonke ngokuthi ingane yami ngishonele ingane yami kanti uyazi wena ubulala ingane ngoba ufuna ngithandele ingane yakho bengithande ngize ngiyithande ingane yakho Bheki musungenza kanjena wena usuzoba nesibindi sokuthi ungihlanganyele nomndeni wakho wena kodwa mina ngithathile ngakufaka la ekhaya ngahlala nawe la kithi kodwa nje ngomzuzwana nje omncane ukuthi mhlambe sebene misunderstanding indaba ukuthi ngikhuluma nobabakho emva kalokho usukwazi ukuthi ungihlanganyele nomndeni wakho iyona lento kuyifuna vele le ukuthi igcine isikhathi nomndeni wami wena uyakhuluma nowakho umndeni kurathi nje kodwa manje mina ngikhuluma nowami umndeni yonke lento le uyenza ungichaza nomndeni wami Bheki icala lami akulona icala lami ukuthi wena kumele uzale umama ukhohlakele manje mina wami umndeni ungakhohlakele umndeni mina uyangiseka manje ngeke uzokwenza awuzwani nomndeni wakhe mina nomndeni wakho mina ngingazwani nowakho mina angimine ngathi mina akukhethelwa ngemina abazali bakhe abakhohlakele cela ukuthi ungangifani nje lapho akwenziwa kanjena Bheki wena usovumela ukuthi wena uma wakho asuke la asuka khona azosiqhatha thina sobabili usedlule kwenzini inkinga yakhe iyodwa ukuthi nje wena la ucompetition noma yonke into nje ukuma awuthi ngikwenzele kube lula-ke bhuti awuthi ngikwenzele ngikwenzele indaba awukwazi ukuthi ngizokwenzela lo ngifuna ukutshela ukuthi mina yini sisi owayizuza ngibulala ingane yami ngifuna ukutshela lonto leyo ubuthi ngeke ngithole ubuthi silimo uzongenza nje impilo yakho la ngicela ungicacisele yini ekwenza ukuthi ubone ukuthi imini osuyibona kanjalo ukuthi mina ngabulala ingane yakho yini ekwenze lokho amazwi akho athini amazwi akho mina namanje ungitshela ukuthi hey uma wakho ukhohlakala yini ngaso ngesikhathi ufuna ukuveza ukhohlala kwakho ushuthi yena uma wakho usefike wathi kumina wena usubona njengathi mina usubona mina ngathi mina umbulali kuyo yonke lento le mina umbulali Bheki hayi mina Bheki ngangazi ukuthi wena uzojikela mina ungibuke njengombulali ungibuke njengomuntu ongakwazi ukuthi abulale ingane yakho emva kwezinto esedlule kuzona engaka phela ma ukukhola kwakho nokwami kuyena akufani ubhuti yohleze ngikhola ngaso sonke isikhathi namanje ngitshela santini hayi angikholwa mina lento ngitshela ma kusasa nje siyamuva yini siyangena lapha la ntombazane leya izokuthi usimela kancane ngasho ngathi kuyocela thina thina ke manje kugcine thina izingotho awuhleze mkhulu ngaso sonke isikhathi nawe yathi nje ma hleze mkhulu ngaso sonke isikhathi so asambe masoqoqa nje sikuseni siyamuva phela uBheki ubengazwile ngale ntombazane angazi uzozwa ke amandla kaJehova nje makhulu hlezi makhulu ngaso sonke isikhathi hlezi ihamba nathi ngaso sonke isikhathi masimbiza nje uhlezi siphendule lemthandazo ukuthi nawe yazi noma ka ayabonga yabo
Uyabuya umakoti sohlala kamnandi sewumndeni okuqala wasekuqaleni. Ngathi sengiyabona. Sesihleli nje kamnandi njengakuqala phela nomakoti kumnandi. Hayi lesi sidwedwa sitholele sona njengamanje. SaseThekwini sidlule. Hayi mina ngeke ngidlalele intombazane yaseThekwini. Sivila sifuna nokusebenza nje sinjalo futhi. Hayi kodwa thina mntana. Hayi kugcina thina. Shokoda. Yazi ngakutshela. Semnandi ngifunde kuwe ngothando. Kodwa namhlanje wena usukwazi usungizisa ubuhlungu. Thula mfazi, thula. Angifuni uzwa ukuthula. Thula. Vele usuhlangene nomndeni wakho. Thula. Ngeke ngizokwazi ukungena phakathi kwenu lobabili. Ngicela uthule. Yimini isilima la. Uthuma ubulela ingane yami. Ngapha ngiyathola futhi wena ubulela ingane. Wena ngicela ukuthi awuyibuke kahle le nto le wena imaki. Mina ngaze ngisho ukuthi uma wakho obulala uNtwenhle. Mina uNtwenhle ungitshele ukuthi lokuza amajuice ababewenzele ugogo Ebakwesizana sephela unyaka wonke uNtwenhle ezokhuluma manje. Into esenihlangene ingane yakho. Shuthi ingane namanga. Ifuze wena. Ngoba nawe uyaqhumana nangu lo baba wengane lo. Ngathi ngifuni lo le. Yimi la ngizoyithola ngisehlane ngingasenamndeni ngingasenalutho. Shuthi ke kulungile ke hlangana noma wakho umuthalo uxhuma noma ingane yakho. Shuthi anginandaba yenzo. Danki lo ndawo. Into ngifuna uyazi ke sisi ukuthi wena uyinja wena. Edlula uma wakho. Uyinja wena. Engifuna ukwazisa ukuthi yabona ke kusasa lokho kusala. Umani udadewethu bangena I like it. Shuthi anginankinga ukuthi umndeni wakho ungawulahle ke. Awuthi ungawulahle kumndeni wami ke. Umndeni wakho niphume ungithathele ikhwama zakho. Uhambe ngibona usukwazi ukuthi ungijike nomndeni emva kokuthi mina ngikuseke endleleni osudlule kuzona. Lo muzi wakini lo. Bekuyihlathi la ngafika Ngisho ukuthi nami kunamandla angafaka. Uzokhokhela imali yakho. Umfoni ngizokhokhela. Uyayifuna imali yakho? Njengoba ngikubeka nje ulibeka ngifuna ukutshela ukuthi umani udadewethu uzethu uma funga sekababa ngeke nje umndeni wami ulento bangena ke la finish ngizawulala angifuni ukukhuluma into eningi kodwa ke uma nodadewethu bayangena la uyathanda ukuthi bayangena nina makihlala emakhweni noma wakho ngazi najazi ngothando lwakho Hayi kufanele angasifakele ngisho isente phela buka izintita zakhe. Anendishi. Hayi buka nje. Ingane yami Ndishi. yikho nje ngasasifakela Even uthayela kona ilo thayela lo oluli ilo thayela obona ukuthi uqinile lo. Hayi kwathi na ngeke uthenge afford. shona ngasafaka lutho nje ngasasifakela lutho buka libeke Kwangisho amawindi kucwazicwazi. He. Kwangisho izitini khona la. hey wendodakazi wakuzaphoda ukuthi ingane ingavela isuke nje ishiya unena nomuzi kayise izovusa umuzi wasekhweni nje ibhadi nje leli ibhadi elinzima kakhulu yona nanenhlahla ibhadi yibo kodwa ke lento izophela yonke izaphela le izophela azophela lokuqanasa noma kodwa khona la ukwazi ukuqanasa ngeke phela sidlale bona ufike zakhona ke manje sizothunga hey bobuke nje buke khona ngisho izitebhiso hayi inkosi impela ithukuthuku zikabafu zaphelela la engabe zibhekele ekhaya hayi avuya so phela even inganyama uresido uzodlaza azacebe abe namateki bese impela Tate awu bafo hayi bufungaza ifikile phela le hayi bo yakowenu ngiyakile ngiyakutshela bafo hayi hayi bo inkulu kaphela manje angisazi manje ngenze nje ngijabule resi hayibo hayi cha sho sangibonakala angisazi ukuthi ngizohlala phi angibonakala nje ngakithi niyangena ngiba ngumsindo shuthi nje sekukini ngoba phela nonke seniphelele la yini cha kodwa phela cha yes ayibona inhlonto besehamba noshekasi sibele hayibo ayisekho amahloni ayisekho noma ngathi khona ngisho umamezala kodwa lutho awumeke ngizothula uma wakho lo mhlanga ufika kini akaze angithatha avuma injebovu phela mzamo mana ngabona kamanje umzamo ubabona umzamo lo baba engane ngibiza ngaye ke manje umzamo yinto yenza nomzamo vele uyahleka manje nangihleki anjalo ke amantombazane sekhona bhuti ngakutshela ngawo ngakutshela ngawo umzamo usiswa kanjani umzamo amantombazane ngesilima ngiyazi ngakutshela bafu hlonipha yikho ambe noshekasi
Ungazongiphaphela wena. Hayi ke kahle ke le hlobo yiwena nje ngiyayazi izoncela amagazi abantu besilisa ngiyayazi. Hey, ubani umzamo? Ubani umzamo? Ayethulile mali. Lalelani. Mhlawumbe nijwayele ukwenza kumantombazane athandana nawo. Mhlawumbe niwahlukumeze niwatreat kanje, niwenze ikiki zawo mina ngeke nize nikwenze lokho. Iqiniso nizongiphumela. Lalela, anginonsena mina Amasesathinda ubhuti wakhe iphithi ukuthi zakho awuvusa lo muntu awuzovusa ngani ubhuti wakutshela lokho yebo angitshela ukuthi phela akabonakala uyasebenza ubhuti uyasebenza yebo ubhuti wakho uyasebenza umsindo cha kodwa imake ubuza webheki webheki ngicela ubuza kuyiqiniso awungeke ngomzamo kuyinzima awukahle musu ukuthi ufuna ukushintsha imani awukahle kuyiqiniso ukuthi wena ubiza abantu bakini mina singavumelene bezongena la ekhaya emzini kababa nabekhona ke amandla akho la hayi nkosimpela hayi cha manje njalo makhona enzogibela la ekhanda lami mina cha never hayi hlonipha Ma, isibindi sakusize nangomzamo la ekhaya ngapha ngenhlonipho kodwa uma wakho akazangiphathisa wengane wangiphathisa kodoti angikwazi angikwazi nini ningishintshile la ekhaya ngaze ngaba kanje nini ningishintshile uma ngiphathisa kodoti hayi akabuye la malobolo akabuye ngawathatha akabuye amalobolo ngeke nje sina sibe wena yini ngoyongena mina yini ungabuka akabuye amalobolo wayibuka ukuthi mina ngi-act kanjani abantu sifaka sineyivakashi ivakashi ngiyayithanda impela kodwa hayi lezi zakini hayi wena sukela nini hayi bo awukhuzele nje yakini hayi ngiyodinje Mr. winja ngoba nali ikhaya lisha sengitholile ukuthi uzikaba hayibo uyakhanya nje yebo nathi ngotho phela isifikile umafunga sekababa yebo Asinakhaya wena buhleli nobheki nidla imali nobheki. uhambe uyofuna imali kwamashonisa Imali ngayifuna Nelisi ngithula mafungasi ngicela anideserve yonke le drama ngicela ukuthi ngoba bona ba right mina ngirong hayi ngisengijwayela hayi nijwayela ngimkhombisa ikamera ngala phasi liphi likabani hayi kamera Khamisela leli kamera lama visits angona ikamera kababa leli lama visitor lalungiswa ubani ekuba wena wena sizokhulisela kahle uzokhuluma nami engushoyo finish engushoyo finish hayi wena okhamsile hibo ngicela ngizenze ngapha mama ngeke Sathi ushaya umoya mntana. Ushaya umoya. Ushaya umoya fish. kwakusiza ukushaya uma ubuphumula uzobona ikamera ithukuthuku zikababa hawu hey umakoti abangazoli I wish I could hate you if it's something ngathi ngizonda uthi ngiyangithole vele wish I could blame someone ngiyabuza ukuthi buthi uzongenza isilima ukuze kube yini awusho sis usebenza hayibo azongijwayela kabi hayibo ngithi usebenza phi ngikhuluma nawe hayibo phela azongijwayela kabi hayibo gedini usuka la sokho uzo-interrogate mina ngibuza ukuthi ngisebenza uhlangana nalokho hlobo yakho wena ama-gold dig ufuna ukudla imali kabafi ngamthatha yebo siyavuba ukuthi kini kodwa wafaka imali la wafaka imali uvusa lo muzi ozovusa ngani-ke wena hayibo ya wena azongijwayela la mina angithi angijwayele abantu ayazani cha vele ayazani nje usuku nokuthi vele ayilingani asilingani vele ubonakala ukuthi usevasithi unengane kusho ngathini olanda ingane noma uyofunda kanti ukulanda konke uyabonakala ingakho usemgwaqeni nje ukhombisa nalento efundayo awukwazi ukubalansisa kahle wena sekwazi wena lo hayi wena anikwazi ukuluza indawo yokuhlala kodwa uthi wakhona umuntu ofundayo kusho ukuthi kumele siluze phela ngoba phela ubafu ubengasinaki inaka wena lalela wonke fanele phela
phela. Kana khohlisana kahle nobafo wakho. Asikhohlisana ngitshela iqiniso. Yabona ubafo wakho ezaliwe nje ongwakweni, ungwakweni kodwa uzala ukuthi ezophila impilo yakho nawe uzophila impilo yakho. Ububa wengane yakho. Uhlangana futhi uphela. Ububa wengane yakho. Hamba kuba wengane yakho. Wena upho wakho. Uhlangana. Upho wakho. Upho wami. Upho wakho. Senginomunye nango Hayi nami senginomunye ke phela. Ngisazonifofa. Na sisazohluzana, sisazohluzana. Lutho la kabakho khohlwa. Ubaba uyakhipha imali eThekwini kodwa never. Hayi cha Sho ukuthi phela izovukana. Futhi kini nje into enijwayelele ukuthi hayi jwayele inhlali yenzeka vele. Hayi nokugcina ngabo maka ayabonga mina la hayi la. Kahle wena. Hayi la kaMthembu. Hayi. Kungcono kwabona banenhlonipho, kungcono kwabona banenhlonipho. Bayasazi sizilokuzana. Mina ngihlonipha ngihloniphayo yes. Izwa. Uma kodwa abanjani ke la amagold diggers oncela amabhaza abantu. Abaqala. Hayi kahle wena. Ngijwayele ka mina. Nami sibheke. Ngoba ngijwayela ka mina ngifana. Jwayela. Sibekelwe omakoti singumamezala ushayiwe uvelwe amehlo uvele ubekane nami ngoba mina angivile ngimfuni lona Neliso. Kwenze njani? Neliso phela awukwazi ukuthi ungavela uzokhala, awukwazi ukuzokhala. Mzamo. Awukwazi ukhala uyangiphinda futhi ungibiza ngomzamo, uyangiphinda ungibiza ngomzamo futhi. Kanti kwenzakalani ngawe? Kwenzakani ngolomzamo? Yini ngavela usuke vele ngihambe ke makuthi kufanele ngihambe mina lakini noma vele sihlukana. Yini ndaba lokungitshela ngomzamo? Umzamo futhi kwenzakalani ngomzamo? Bheki. Ngeke ngize ngalokho ngibiza umzamo nawe lokho ungikhulumisa ngayo lezi insuku ngisethisa ngayo. Okay. Ngiyavuma bheki lenzile iphutha mhlawumbe ukuthi mhlawumbe umama asifihle ngisifihlele ukuthi ingane ihambile ebabwayo. Kodwa iqiniso umuntu wamisana sami mina bengingazi ukuthi umuntu wethu uzoya ekhaya kubo. Bengingazi. Umama uqhamuke sele. Ngenze njalo. Asukusikhathi umzamo. Kwenza Wena lokho ngikhulumisa ngayo lezi insuku wena lokho ngikhulumisa ngayo. Ngiyaxolisa. Labona lapho ngiyabona iphutha lami. Ngiyaxolisa futhi nokuthi mhlawumbe ngize ngakuhlaza ngabizi babengane yami phambi kwabantu bakini. Ngiyaxolisa lokho bheki. Kodwa bheki nawe ngicela uyifake ecathulweni zami bheki. Ngicela ubuke umndeni wakho. Ubehave kahle umndeni wakho uma ubehave kanje ngeke ngingabi nolaka. Mzama wena ubheka ukuthi mina ngireact kanjani kodwa uyibuka ikhoze ukuthi uma wakho wenzani. Nawe emva kalokho bheki usungibuka ngalendlela ukuthi mina ngabulala ayabonga. Ngibulala ayabonga. Ngabulelani ingane yakho bheka ube wamukela ingane yami ungayizali. Ngibulalelani. Ngicela siyeke igama lomntanami lilala. Kodwa bheki nawe awunalo. Siyeke igama lengane yami ilala ngokuthula. Awuboni ke mazethi kamama. Ngifundise kahle impela wena. Awona mama bethi ngithi ngifuna ukumshaya ngimgqubuze emadongeni bengizombulala ngesibhaqa ma awufikanga Ngizeke inhliziyo ngibona nje aba nje hayibo bengithi ngifuna ukungqubuza ngoba nje yibo ngeke sidlale imakoti asemathekeni phela thina ngeke never yabona ngengane yami ibambe ngakho ke message kodwa ke kuzomela sijabule sijule phela sinaso isikhathi sonke asinaso isikhathi esanele kumele nje sithole iqini ngeke phela sidlale intombazana thina angeke imali ma mhlawumbe khona icebo ukuzana lo yini mhlawumbe bona maningi kodwa nje funeka sihlale phansi ukuze lento siyenze kahle angaze phela ubheka bona ukuthi khona umqondo esiphezulu kwawo qinisile yona lapho mayingani ukuthi ubhekini ezothola amakoti basemathekeni abangahloniphi kanje ngobe kube yini hayi umuthi ushiya amakoti abarethe emakhaya Amantombazane uzolandela laba abadlisanayo asabambana ngemithi nje kuphela ngoba lento futhi ayibona ayinahlonipho ayihloniphi izibiza ubafo ngegama lendoda yayo ayibona yabona iphakamisa imali ungena ubafo emlomeni sabuthathe yakhuluma umngeni emlomeni umphesiqathe emlomeni hayibo bese sithi umakoti noma ubheka ukuthi kuyazama abandlana kophakathi umoyeke kodwa uyabona ukuthi hayi sebaqeda ngomuthi lendidlisa hayi udla ngeplastic nkosempela Njengamanje angazi kwenzakalani. Uma wakho uyangishaya, udadwana uyangishaya, kodwa kithi bheki indaba Ushawe nini manje? abakutshela usade bengishaya bengihlanganyela, abakutshela usade bengishaya bengihlanganyela. Bheki kunokuthi cha bheki ngicela ungilinde ngikhulume, kunokuthi ngihlukumezeke ekhaya. Mina bengicabanga ukuthi ngcono ngicane ngishiya ngokuthula.
ngoba ukhulumela ukuthi wena khona imali bayifaka ulungisele ekhaya nginayo imali engiyibekile ngicela ukukhokhela yonke imali yakho Sesilapho manje. Nebheki shuthi uyangidayisa abantu bakini uyangidayisa awumi ngasesadini nami unalokho ungibiza ngomthakathi ungibiza ngenja udadewenu uyangidelela phambi kwakho kodwa wena ubuka ukuthi mina awubuka ukuthi bakuhlaza abantu bakini umafungase ingelosi leyana akakwazi ngokuba nawe phambi kwakho ade khuluma phambi kwakho engigive bheki ingelosi uthathi ngidelela ubhuti wakhe ngoba nje wena usubiza umsamo usukhuluma usaqiqa ngaphambi usushintshe nini manje hayi bheki nawe unale iqiniso awukwazi bekwazi ukungithatha ungisuse ngifice ngidlalele ekhaya ungithathe uyongifaka emndenini wakho ngifike ngidayiswa wena ungafuni ukuthi uhlalise phansi noma wakho ubuke ukuthi into isukelephi wena usukhethe iside lakho umamezala wakho lo kodwa mina ngoba ngumuntu wakho shuthi mina ngihlukumezeka akangihlukumeze bengifuna ukuthi ngoba uyekhaya ngifuna ukuthi akuthande wena uyabuka bengifuna ukuthi umakuthande why ukungithanda lokho indlela ade ngihlukumeza ngayo kini ukuhlala mhlawumbe wenze kahle uma akangithathe njengondodakazi umuntu bengakuthandi Mzamo umuntu bengakuthandi ngiyaxolisa umuntu bengakuthandi lebheki akakuthandi wena lokho ngikhulumisa ngalo baba wengane uzosini wena lokho ngikhulumisa ngayo umuntu bengakuthandi akakuthandi awusoze umuntu menze uthangithanda fana nani umuntu ngeke ukuthi unenhliziyo embi uzana nenhliziyo embi ngeke umfundise ukuthi ayithanda abantu uma wakho akabathanda abantu akabafuna abantu awukwazi ukuthi for the first time nje uma ake ngibona ngosuqala ngambona ukuthi akangifuni nawe wakuvezela ukuthi akangifuni manje sizoyilungisa kanjani lonto uzomthanda ngenkani umfunze mina ngenkani nawe asebeni kwi reality bakwethu abondaba wamzamo engaphinde lizwe leli gama sengiphila umzamo manje la mina ngeke ukuthi ngihlukumezeke ekhaya bangitshela ukuthi amandla akho lawa ingakho wena ungasabafakeli imali ngoba mina ngidla imali yakho ngoba ngidla imali yakho ke mina bheki bheki why singakwazi ukubuyela uthandweni lethu sibe lento sesiyo ngizobela kanjani because usushintshile usungidayisile wena ngibiza ngenja ngizothana kanjani nomuntu othi ngibulala ingane yakhe ake sikenenise angithi ngisukholelwe ukuthi kini sebakushintsha umqondo bakutshela mina ngibulala ingane yakho kodwa mina ngazi Mzamo ngayibulala kanjani ingane yakho ube wamukela ingane yami ungayizali mina ngithi engalento lemikhamo kumele iqhamuka sengathi manje wena wawufuna kufele ingabulala ingane yami ngofuna ngithanda ingane yakho nginikeze uthando lolaba wena iziphi impawu ezikutshengisela ukuthi mina ayisakhona ngokwakubona ukuthi mina ngimthanda iluphi usuku okwabona ngayo mhlawumbe ngimbuka kabi okanye ngimthanda ngoba ingane bengiyithatha ngihambe nazo ngenza yonke into bangenzela umuntu uyanhle ngenzela ubo ayabonga bengithi lokho ukubona nje ukuthi enough kuwena ngeke kunokuthi ngihlukumeze ekhaya usongibize ngomthakathi angikwazi wena ungathanda mangase ngitshela ngithi wenza into ethile kuntweni wena nje akusekutthula la hayi mina nje into engibona ngicela ukuthi nje mana ngizokhuluma nabo ngizokhuluma nabo akusiza ukukhuluma nawe nawe usongibiza ngomthakathi nginikeza ithuba ngizohamba ngikhuluma nabo okufanele hayi ngisafuna ndozo ngolanda inkomo zakho angizwa kuze kubuye Mzamo kuze kubuye Ngothando lwakho ngothando lwakho ngizwa negama lami hayi yona ndodana bengisakhuluma naye phela ngisamyala nje ukuthi lento yakhe ukuthi behlale bexabana nomakoti umbonisa ukuthi nami bafunda ngixolisa ngazo ukuhlaza mungenawo ukuthi nje usuwangiphresa obhozo nomakoti wakho bhuti usuwangiphresa obhozo nje mafungasi usukwazi ukulwa manje hayi yena nje waba nje ungeze ngakuhlaza ngazo ukuhlaza nje uqhamuka ke angiphresa obhozo ngavutha ke nami beke phela akwazi umntanami ukumela umfo wabedelelwa kanye nonini imbali kwazi kanti inhlonipho sayaphi akwazi futhi lento imthintile ngempela umntanami nama ngimazi nje ethuke kabi nami ungithusile impela kodwa mangabe sifuna ukuthi lento siyezisebenza izokusebenza kanje ngoba njengamanje ubhizi uyangikhalela lapha ekamerweni manje usho uzoshaya kubo uyena ongiqalile nje ukhalela nini yena ongiqalile nje ngoba uyena phela oqala umntanami bengilalele kahle ngingalela untomdala ekhaya hayi akathuli yena nje ongiqalile kodwa ngicela ukuthi angazi kodwa kunoma yini enihlanganisa ngoba ngazi inhlanganisa yini kodwa ngicela kodwa ningamphazamisi uNiliso ikubo la yema kuyikuba kodwa nabheke yabona cisha ngibulala umntanami ngibulani hayi cisha ngibulala bese ngibulala khona la awela bese kusele kancane ngiqhathi bese kusele kancane ubengibeke la izandla ngitshele ke mina baba usho khona ukuthi lento yahambiselana shuthi mina ngizofela ukuze kube kangaki yilo mfazi wakho
Mama Wena bafo lento ayibuthi yasolisa lento. Usakubulala mina manje. Awuyiboni lento nabafo. Uthi kancane uyayiveza kahle kahle ukuthi uhenge nje uthi wabulala ayabona. Manje ube sengihlala obhongo. ngisho kanje Ngiyakutshela. Uye nje. Ngiyalandela ke nami. Ngoba nje funa nje le ngane yakhe ibe yodwa qwaba othandweni lwakho. Ufuna Thande nje izithuthi zakho. yodwa. Futhi nje nakuwini ufuna kubhalwe yona lengane. Ungawubhala umndeni ungawunayo. yo Ibuke lento baba, ibuke. mama ngiyaxolisa yazi Ibuke nje. ngokuthi ngingusolo ukuthi mhlambe wawungabulala umzukulu wakho kanjani yazi uthema masiyibona lento mfana. Uthema engichazela lana ngafungasa ngayibuka lento ngayibuka mangibuka lo msindo nje okhona ngathi angiphathanga kahle Ngiyakutshela baba. Amalobolo kumele abuye nje ngeke. Ngakhipha imali njengemali phela kulobola noma kodwa. So imali kumele ibuye nje bafo akwazi. Phela wazi bekhona umsindo ngala ekhaya kusekhona Uma kaboy akazi usabakazi yaqala ekhaya. kodwa kumakaboya siyeka makaboya ngifunile kamaboy lo muntu wangihlukumeza umuntu singane wafika uNeliswa wangithanda Kade sekubiza ngegama lendoda yakhe manje bafo. Ephamisela umoya. Yena lo uthandayo. Bize igama lendoda yakhe. Hayi bafo akwazi. Akwazi. Futhi womnandi khona lokho enganeni yakho. yini emnandi manje Lokho phela ukuthi uzobizwa ngamagama amanye. Hayibo. Hayi Nkosi ngeke hayi. yabona ke manje Enjoy. asinabhedakhe Hayi. Ma uyaphi ke manje songizani ke manje? Qala uzobheki la. Hayi uma ngimqale Ngiso selimthathela mshonisa. uyaphi na manje nje ukuthi ngiqalaze nje manje. Ngeke phela mina ngidlale le ntombazana. Uyabona nje mfowethu ukuthi unjani. Ngeke mina ingane yami mawubhuti. Akodwa mana. Bekuphela phela. Ungitshela shaya ikhwela manje ukuthi uyaqhamuka. Hayi mama kanti kwenzakala ngempela? Musuku usambuza. Hayi mama ngithi ukuthe ngisahla phansi sikhulume nje ngale xoboza nalo. Asisekho. Isikhathi sikokanye siyakhona manje isikhathi. Isikhathi sinesikhathi mntanami. Akodwa ma kodwa usurong yazi kodwa. Yo. Makoti. Angifuni mina ngifuna maka ayabonga mina kuba khona kwakho nje la kuzohlukumeza mina kuzongibalekisela ingane yami ifa angifuneka funa kuma maka ayabonga ekhaya lokho abakhona wena nje kunengishushu sengibekelo negane yami la ekhaya ingane yami ayisangishima wena kube nje walalela ngaba ufi namhlanje uzofa uzosihlala ngokuthula uzofa zonke izinto engizaziyo mayelana naloluthando lonke iqiniso ngilithole kuwe ngalandela izinyawo zakho kodwa manje izandla siyabanda ngikaze ngicabange nanini nobuhlungu obunje ngizobuzwa ngawe konke okuhle engikwazi ngothando ngikufunde kuwe kodwa nobuhlungu